Nina bemambe yathi ukuvuka yangena ehlathini, ihlathi linembubo yamaphulu ubuso bengwe kaNongalaza, ungalo njengezengonyama, imbubo eshobalisi likithi, uhlamvana bhulu umlilo endulinde, ubaswe ngumantshonga benoqelebana, igwalagwala likamenzi elisuke entumeni kwabheja ishowe, kwabheja indulinde, kwaze kwaya kwabheja nolwandle nothukela. Isilo ucetshwayo leso nina beqhawe, isilo sasondini leso, silo ucetshwayo kaMpande, ihasho lezi nina beqhawe, isilo esayithola empini yaseNdondakusuka mhla zimbili kuZibandlela 1856. Impi yaseNdondakusuka nina beqhawe yabe iphakathi kwabantwana ocetshwayo kanye nombuyazwe bakaMpande nina bezulu eliphezulu. Le mpi ibuye yaziwe ngokuthi impi yabantwana nina bezulu eliphezulu. INdondakusuka nina beqhawe ingasothukela nina bezulu eliphezulu. UNongalaza lona wayengowakwaMnyandu, uyise kwabe kuNondela nina beqhawe. UNongalaza wabe engenye eyinduna eyinkulu zesilo uMpande nina beqhawe kwaNodwengu nina bezulu eliphezulu. Unduna nkulu wesilo uMpande kwabe kuMasiphula kaMamba wakwaNtshangase nina beqhawe. UNongalaza yena wabe engenye yeyinduna eyinkulu kwaNodwengu nina beqhawe. Libuye livele futhi igama likaNongalaza eyihashweni zesilo ucetshwayo uma kuthiwa ubhukudisa abantu bengasathanda ukubhukuda, ngoba ebhukudisa amadoda amadala, ngoba ebhukudise uNongalaza obezalwa uNondela, ngoba ebhukudisa uThemana obezalwa uNohaye nina beqhawe. Ihasho lezi isilo ucetshwayo esayithola sisengumntwana eNdondakusuka, empini yaseNdondakusuka ngo-1856, singakabusi. Ngaleso sikhathi kwabe kubusa isilo uMpande kasenza ngakhona nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Le nsizwa yakwaMnyandu lena uNongalaza nina beqhawe ngabe iqhawe kakhulukazi ngesikhathi sokubusa kwesilo uMpande, noma ngithi yabe iqhawe lesilo uMpande nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Abantu bakwaMnyandu nina beqhawe ngokomlando olotshwe phansi kuthiwa bazalwa kwaQwabe nina bezulu eliphezulu. UNongalaza lona wabe esondelene kakhulu nesilo uMpande kusukela ke ngesikhathi kusabusa isilo uDingane. Isilo uMpande kushuthi ngaleso sikhathi sabe ke sisengumntwana, sasingakabusi nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa kwathi ngenkathi ke kuxabene ke umntwana uMpande kanye nesilo uDingane, uNongalaza yena waqisha nomntwana uMpande nina bezulu eliphezulu, okusho ukuthi kwaba yingxenye yabalandeli bomntwana uMpande abawela uthukela baphikelela ngasesilungwini emabhunwini nina beqhawe. Leyo ngxabano leyo yaqubuka ngowe-1839 ngemva kwempi yaseNcome nina bezulu eliphezulu nina benkosi. Impi yaseNcome yalwa ngo-1838 mhla ziyi-16 kuZibandlela nina beqhawe. Leyo mpi impi ke eyabe iphakathi kwamabhunu ka-Andries Pretorius ungalonkulu kanye noZulu ngaphansi kobuholi besilo uDingane, umbombosho omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane, ezinye zofa umdlebe. Ingxabano yesilo uDingane nomntwana uMpande yaholela ekutheni ke ingqikilane empini ke yaseMaqonqo, kuphakwe ke impi ibambane ngeyihluthu eMaqonqo nina beqhawe ngowe-1840 kuMasingana nina bezulu eliphezulu nina beqhawe. Impi yaseMaqonqo ke ngingasho impela ukuthi yabe iphakathi kukaZulu noZulu, yabe iphakathi kwabalandeli bomntwana uMpande kanye ke nabalandeli besilo uDingane nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Impi yomntwana uMpande yaholwa uyena uNongalaza kaNondela wakwaMnyandu nina beqhawe. Impi yesilo uDingane yona yaholwa undunankulu undunankulu kaZulu ngaleso sikhathi, undunankulu wesilo uDingane uNdlela kaSompisi wakwaNtuli nina beqhawe, elekelelana nesekela lakhe uDambuza kaSobadli nina beqhawe. uDambuza kaSobadli lona wayengwakwaNtombela nina beqhawe. uDambuza kusewumuntu oyedwa noNzobo, uNzobo kaSobadli wakwaNtombela nina beqhawe nina benkosi. Kuthiwa impi yomntwana uMpande yayikanye namabhunu amabhunu kangalonkulu nina beqhawe.
nina benkosi. Kodwa kuthiwa ayikho into etheni amabhunu ayenza kuleyo mpi nina beqhawe. Impi yomntwana umpande ke yawudla ke umhlanganiso nina beqhawe. Impi yomntwana umpande ke yayibizwa noma ngithi ke yayaziwa ukuthi ingumlambongwenya, okuyigama lomuzi wenkosi usenza ngakhona eyawakhela uNdlunkulu Songiya kaNgotsha wakwaHlabisa, unina wesilo umpande, unina kamntwana futhi uNzibe nina beqhawe, kanye nomntwana uNtikili. Umntwana uNtikili wagcina eganele kubakhwanazi, kwazalwa ke inkosi uSomkhele nina beqhawe. Kusho ukuthi ke kubakhwanazi umntwana uNtikili wagana uMayanda nina beqhawe, ngoba phela uMayanda nguyena ke ozala ke inkosi uSomkhele nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa ke yawudla ke umhlanganiso ke impi kamntwana ke umpande, kwaba ke ukulibusa kwakhe ke izwe lakwaZulu umntwana umpande ngo-1840 nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Kwathi ke ngowe-1856 kwaqubuka impi yabantwana, impi ke yabantwana ke yabantwana ocetshwayo kanye ke nombuyazwe nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. UNongalaza ke endonda kusuka kuthiwa ke waqisha ke nomntwana umbuyazwe, wathatha ke uhlangothi ke lo mntwana ke umbuyazwe owuhlangothi futhi olwagoba uphondo nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Abalandeli bomntwana ucetshwayo babeyibiza ngokuthi bawusuthu. Abalandeli bomntwana umbuyazwe bona babeyiziqoza, babeyibiza ngokuthi bayiziqoza. Zaligoba ke uphondo ke iqoza nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa umntwana umbuyazwe kanye ke nabanye ke abafowabo kuthiwa basala ke kuleyo mpi leyo yasendonda kusuka, basala ke othukela nina beqhawe. Ukuthola ligcwele ludla ke indiwane uthukela, kwazise phela kwakuDisemba uZibandlela nina beqhawe, kuyisikhathi sokuna kwezulu nina beqhawe. Kuthiwa uNongalaza yena wasinda ngokulambisa, wagcina ke phulukundlelile ke waphikelela khona futhi esilungwini, wafika wankanisa ke ngaseMlaza nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Wafike ke kwakha ke umuzi wakhe khona ke ngaseMlaza, lapho ke sekwakhiwa khona inxanxatheka ke yezitolo ibizwa ngokuthi kukaMnyandu ngaka-N lapho ke ngaseMlaza nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. UNongalaza nina beqhawe kuthiwa wayezalwe ngo-1805 nina bezulu eliphezulu, okusho ukuthi ke wabuthwa yilembe, ngoba phela iyinsizwa ke ngaleziya inkathi zayibuthwa ke uma ke zina 20 weminyaka, uma ke zinamashumi amabili eminyaka nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa wayesaphila ngo-1865, kusho ke uWilliam Clayton Humphreys nina beqhawe ongumbhali ke wemlando. Ake ngiyimeke lapho nina bakamdayisabela kweliphesheya, uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni, usomnandi kandaba woza ngangomlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. Isilumpande leso nina bezulu eliphezulu, niphile nje.